uphile uphusha uphumelele. Nakubalekile. Inamba esense ukuba uyimember echannel kuphela. Uma ungeyona umember ungangifoneli. Futhi abantu abaye ukuthi bengifonele bethi bangama-member echannel. Guys, uyakwazi umuzi umuntu oyimember, yabona? Noma uyakwazi umuzi umuntu ongumlandeli futhi. But abantu bayafona, hayi mina ngumlandeli. Guys, kodwa ngithule. Fona from 9 to 5. From Monday to Friday kuphela. Ungangifoneli before 9 ekuseni, ungangifoneli after 5 ntambama. Fona from 9 to 5, ungangi-WhatsApp. Khanyisile, Khanyisile, Khanyisile Ndaba 9893. Uphupha ingane encane ezelwe, akabingeleli akaceli. Guys, nginalokuzwa umuntu uma engabingeleli engaceli, nginokuzwa ngathi ucathi u-entitled. Guys, no one is entitled to i-response. No one. Kodwa uma ubingelela noma ucela, now usuwenza ukuthi nomuntu noma ngathi ubhizi kanjani akwazi uku-attend, yabona? So ngiyacela ukuthi sikujwayele ngaza kwethu ukuthi kube khona lento inkonzo yokubingelela, yabo, noma yokucela. So uphupha ingane encane ezelwe, shuthi it's an infant. She dreamed of an infant, a young baby, a baby. Yeah, khona lokho. Ngashada ngizalwa. So one, ingane esanda kuzalwa singayibheka kanje. One, ngokujwayelekile uma kuba ingane, uPaul uma kuwusana. Usane ingane esanda kuzalwa noma ingane encane. Baby, young baby, small baby. So one, ngokujwayelekile uma kuba ingane uPaul uma kuwusana. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ukhulelwe noma ke uzobusiswa ngengane maduze. Wasisho nje ingoba abanye abantu uma bezokhulelwa, uma bezofika ingane, banophupha ingane encane, yaphupha ngaphupha ingane phakathi kwakhe no-husband wakhe, phakathi kwakhe ne-boyfriend yakhe, nakaloko boom, ukhulelwe. Amahubo 127 verse 3, bheka abantwana bayifa ivela kuJehova, isisu isingozo. 2, kwesinye isikhathi uma ngenzeka uphupha ingane uPaul uma kuwusana, lokho kusho ukuthi kungenzeka usuzwakele umkhuleko wakho futhi uzophendulwa uma ukuthi kade uloku uyicela ingane. uSamuel wokuqala chapter 1 verse 27, ngamkhulekela lo mntwana uJehova ukunginikile lokho engakucela kuye. 3, ngokwesintu uma uphupha ingane kungaba uPaul uma kuwusana. Lokho kungasho ukuthi kungenzeka uyakhunjuzwa ukuthi umbethwe umoya wamanono, noma ke unayo umntwana owaphuphuma okanye owahushulwa wangalungiselwa lutho ngokosiko. Uma kungukuthi ke uhlale uvezelwa ingane noma izingane more often. 4, okay, asivale. Kuyenzeka uma uphupha ingane kube uPaul oluhluba olubi uma kuwusana. Kwesinye isikhathi ungasho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi kumele uqaphele futhi usukume uthole usizo nemikhuleko yokulwa nento eyisilwane esivuswa abathakathi esizenza ke manje ingane kuwe. Siyabonga besibheka la uphupha usana, uphupha ingane encane, an infant. God bless you.